Ya Makhandlela bofu. And uzakhala ehawini uzakhanya imikofihlo nonyoko. Wemama ungicatshwa ngihlokoloza. Mangilayisha ikhandlela kanje libofu. Angikhulumi ngothanda ngikhuluma ngomjolo la. Ngisuke ngizolwa. Kakhulukazi umuntu one stress nje. Othi ngizobabala lebutho. Indlela usebenza ngayo lingozi kakhulu. Ngizokubalela kodwa izinto ezintathu. Mawunesithombe uzongizwa namhlanje. Mawunesithombe liyasebenza umuntu wakuhlukumeza. Ngilalela. Mawunesithombe liyasebenza. Umuntu wakuhlukumeza. Kodwa kufunakala iniphe ebhodle lelikhanyayo usifaka phansi isithombe ufaka lebutho. Uzwini? Phinde futhi kube ukuthi umuntu ongamazi. Wenza into mhlawumbe endlini yakhe awumazi. Liyasebenza futhi. Uma uthatha izibi uyishisa. Kuphinde kube ukuthi uyamazi ke wamboleka imali. Ngoba imali iyaxabanisa. Akasayibuyisa uma shonisa wena kusabesa ngokuthi uzokubulala yena ngoba uyinkinga wena kuwena. Kulungileke awumiyeke ozala. Uzokwenza nje la. Wenze nje. Uyozwa. Kodwa umitimela kuduma amabhano ekuyena abone ukuthi kubhubha umhlaba manje. Hey nina. Mangabe kunenkinga enjalo kuphinde futhi ngithe ngizozibala zibe ntathu lezinto. Ngithe umuntu onesithombe sakhe wakuhlukumeza wabaleka waya kude ufuna ukusebenzisa isithombe sakhe uyasebenzisa lebutho. Lenza lento ozoyikhuluma wena kodwa impi. Hayi umbuyisa ngikhuluma ngomuntu mina okuhlukumezile ofuna ukumenza into embi omjezisa yona. Uyakwazi ukufaka enephini leyo niphi leyo kwendlela esifaka ngayo izinto ezithize mase uyimbela phansi. Lo nipho mase uyimbelile lapho uthatha itshe elikhulu ulibeke. Uhlupheka zanye. Kuzoba umuntu ongamazi ongenile endlini othatha something yakho awumazi wena. Ushalela izibi futhi. Uma ushalela izibi ngibe sengikuyalela. Uthatha inkukhu emnyama uyifake uyilengisa apha ehlahleni sethuna. Ezinamathuna. Phinde futhi kuzoba ke manje umuntu oboleka imali yakho uyamazi uyakusabisa. Ngifuna nizwe kahle lento lingakhommenti ungayazi. Uyakunika futhi lebutho usisebenzise kulo muntu. Uyayibuyisa nje futhi imali yakho futhi mayeqhubeka nokusongela kugcini yena. Ugcine ephendukela abantu bamshaya bambulala. Naleke lebutho leli ispecial engizomnika ngaso lingele kahle special. Madoda ningangihluphi. Ahlupha amadoda. Ispecial. Njoba soye u2000 ke lento lebutho nje lalabantu abahlukumezekayo 2000. Aliwona ku 2000. Nizwini? 1000 rand phela. Angikhulumi ngokubuyisa manje ngikhuluma ngabantu abalwayo. Ngene emavideo nami ubone ukuthi yini engisuke ngikhuluma ngazo eziningi ezizokusiza ngoba vele abantu babuyiswa lekhaya. Ngiyabuyisa kakhulu abantu kodwa lele ngiliveza la into yokulwa uma uhlukumezekile wena. Tshena mina bye bye.